kuyashiza mhlawumbe esithona ngibona kanje. Uqinisile ukhanda mfethu. Yanto ebanda ehlika la mfana wami. Yona ngekho, yona ngekho. Nami futhi ngiyekho manje ayikho Welcome to Ekastami. Upeti call for a Ferrari. Kwela botembi na bokensali. Messenger zami will be one for me. Ngizelane labafana labo kade bashelusisi wami. Ay. Amakhulu lapha awu600 awufijile uhambe Hayibo yewena Ubingelela ngisho ukubingelela kodwa haya asingakunaki lokho awuphuthume ukufutha umbono gijimi akube zike intombazana ngathi ngasakamaphela yangempela ngiyayibona inenhlobo yayihlaza nyangala afanele samele simfuqe nale genge yakhe engasisi leni ngadala lapho yamaraza swazi ngani phona la ngane noma ngamtshena noma ngamtshena ukusalayo sobafuqa wabele abafana nje abangathena abafanyana nje abayilutha abalusana Bona lo mthuma relax. relax Lokhu ushoti nje lapha isinqomo sakwayi lesi bonke nomagolide Ngizophatha amakesi nje. wena ngani ukuhlaza wena ukuhlaza wena ukade uhambe uzoxubhana namazinyo ekazayeka uma kwethu kuyakena usisi wakho la so usukudinga Uyasinyela. Engane le ngibona wathi uzofutana. cabanga phethu ngizokwazi phethu ukuthi phethu andani phethu nayo ngani ngihambe ko-odile khoza lapha phethu odi KFC phethu KFC phethu kodwa phethu kodwa nedombolo KFC kadombolo tshena ayo phethu yangena phethu dombolo ka-KFC babo Ngathi ni stone. hayi Engivuka hayi goloko lekushalo Ngiyabuyisa amaqondo
relax. Sakhuluma ngokwaKFC, vele uKFC umele. KFC phela pizza. Ngolomjinga. Hayi ngeke baba ngeke. Ngoba ngalesi sizokuqophela wena. Yibo. Kanti vele Umntasi fly chicken wena. Fly chicken. Kentucky fried chicken, chicken pox. kanti nawe uyakhona phela futhi. Oh, chicken pox nje. Ngiyasheka ngoba mina ngifundile mina ngifasile. Kentucky fried chicken pox. Yake philo KFC wena lo sala. Yake philo KFC no chicken pox. It's a chicken in a pox. Oh, tengo chicken box. Baba ngoba nishonje ni treatment namhlanje. Yini? Yabona. Ubonga nje. Angithi ngiyasibona. Angithi ubonga. Ubonga umuntu amasiko. Dako bro. Yabona ngiyacela abantu ungabhongoza. Hayi Oh, yini madoda? Ngikhohlwa kulo amasiko. uyafana indabulo ngibona. Yazi mina ukuthi amasiko ukudla kwenu. Abo peso. Phela mase ngiyazibona. Bazo ngishawela umfana ngitshela ambona fanele kusubani umakhelwane angemnani lapha emgaqweni uma wangifica ngimnani wangenjani ngesibhaka wangenzani kakhulu staff wayengishela kumlaka njani ngingani hamba kwanye indawo efihlekile phela hayi yikho leyo nto bese bathi ngiyitshela hayi ibashana bami boleza intombi leziya awuna amene umkhetho malumekazi lokho esifuna sizoningahlangana phela naye yaghost abashana kodwa ke ngiyazi ngakhe uma mina manje ngizokuthula ngathina bomalu bafike ngimshayele ongayeke ngebambe ongesondeze kuze khuluma kimi emadebeni yami mtshela ukuthi uyangithanda awudobi njani ngaphila njani yabo wena bisilinge empilweni yami bisilingo yazi nje ngangishayekene ngelasuku la akhetha ukuhambale ungishika cicike masisithandana ngibale ungishika angibalekanga wenzani ngoba waziwanga lapha wabaleka uma wakho wawumbona nawe manje kumele ungishiye empilweni bakho bangafaka bona inkinga zama ukuxoxa ngakho uyabona nawe ubona ukuthi wakho yakhosa uyazi nje nawe ukuthi uhleli ngaphakathi ngiyabona khona indawo yakho kuphela okay ngizala mina ngizala Nkosi yami ngeke kusemcela ngicela ukuxola kuphela mase ngicela ngithaye okay kanjani khona kahle ayidingi empilweni yami bashana athumela ngikidinga Kaya bekhaya ngishama kunya ufuna imali ayikho hayi kodwa yabona manje singahamba imali ayikho okay imali ikhokhela samsishaya nohambo ngeke mina ngizokhuluma
awuthuleke wena ngiyangithanda abafana abanemali. Ngiyangithanda ufuna indaba zakho futhi. Hey, Bashani. Manje usisebenzisa. Bukani bashana bamkhulu. Sihlangana imali yesizalana, eqoyilana bona. Ngoba mina bethe ufuna amandini sisangene. Nami ngithabe ubani. Jabule lisho